Ngathini ngikubuza ngalo sisi? Wathini? Hayi ngasho mama ukuthi hayi umuntu ecustomer. Yabona ukuthi mama uthi ngempanga wathini ngikubuza ngalo sisi? Ngicustomer mina. Mama uyazi na ukuthi ngumuntu othanda. Umuntu uyazi singazungiveze kuma TV kanje yazi kodwa yini lo yenzayo? Ubukisa ngami sihlale phansi sikhulume. Mana mina ubukisa ngami singazingivezela kuma TV. I-customer Ngenza iphutha mama. I-customer lifika endlini. Sengathi Wena ungena endlini izithombe zami awuyibonanga lapha igcwele ilokuzana idonga. Angibonanga lutho mina. Ngangizothatha lokho ngizobukha ngangizoyindodeni yami. Indoda ngilela mshana ungibamba indoda Kodwa mawungena nje bathroom yogeza. Awuqali ukugeza inyawo ubuso ungakabuthini. Shushe uqala ngeenyawo. Uyayihlanyisa lo myekeni. Uqala ngeenyawo damn it. Uqala ngeenyawo uyinja wena. Uyinja. Myekeni uyayisanganisa. Uyinja. ngibonisa mama. That was uzwela Ngimithi ngane yakho nilwabisi. mana uzwela kuthini kodwa usele awukwazi ukuthi Uzofuna wena wakhishelani wena. Awakhishelani wena. Naki imutha uyena. Ayifusa uyasizani. Nakho Uzokwenza lokho akwenze kuwena. Uthi sabi manje uyasebenza? Mina Uyasebenza? ngazi ukuthi indoda yami iyasebenza mina. Isebenza phi? Ngazi ukuthi Usebenza lapho nalwabishi. Usebenza Ngiyabingelela nonke ababukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Namhlanje ke sivakashele udadewethu mina kanjani khona lento esenhlizweni yakhe angasayiboni kahle ngomuntu athandana naye. So asike sihlale naye nje silalele ukuthi ithini into emphushile ukuthi azafinyelele kule show ukuze sokwazi ukuthi sibone ukuthi sinqoba kanjani if iyanqobeka. So asike silalele nje sithule ukuthi sothola ini sabona kanjani. Ngiyaphila nami ngicela igama nesibongo nalapho wakhona. igama nguAyanda waGumede ngisuka khona la eMbumbulu. Okay, ukhulela eMbumbulu. Yes. All right. So ngicela ukwazi ke nge-relationship yakho la iqale khona bekumuphi unyaka nihlanganele kuphi and meniqala nithandana beniphathene kanjani yena ubekuphethe kanjani nawe futhi ubumphethe kanjani if bekukhona ushintsho luqale uqale ukunothisa ushintsho emva kwesikhathi singanani nindawonye and uke wahlala naye phansi umuntu wakho umchazele nje ukuthi angikho right ngo 1 no 2 no 3 ukushintshile lokho or uqhubekile wenza ngendlela abefisa ngayo yena noma usumkhuzile. Okay, ukuhlangana nomuntu wami sahlanganelayo ngangiyothenga impahla because bengakho ekhaya ne. Okay. So mangiyothenga ke ngihlangana nalo guy nje angiphathe kahle angikhombise anginike wazi wa deliver ekhaya ne. Okay. So saqala lapho ko change my number because ube umuntu ohlezi available for me. And besihlezi siconnectane ngathi ngahlezi ngikhuluma naye. So sihlangane ngonyaka ka 2010. Okay. Kwaku November ngangakho ekhaya because bengahlali khona ngihlala emqashweni. Okay. So masithandana ke I think manje sino 5 to 6 years because useze walobola nasekhaya. Okay. Yes. Wingoduso. Umakoti omuntu. Okay. So mengilobola ke sihlele soba u2 emqashweni uGuy besebenza njengoba ngisho be deliver isebenza ema-trucking ihamba nje deliver impahla. Okay. Kwase kuba khona ngenye day I think it was 2014. Okay. Kukhona ukushintsha ngakhona off ngaye akuseni la muntu nje obubbly opheni like okhulumayo nje mama kanjani mengicela izinto sehleze ngenazo kwase kuthi khona 2014 ophela umsebenzi mina osebenzayo manje imina owenza yonke into uyambhekelela naye. Yes. Okay. Kwangathi khona okushintshayo angani noma ngizothi kulekhe ubudoda bakhe noma ngizosikwenza ngaleni. Wase yaqala ke esenezinto sekungabuye ekhaya nani ngikhulume naye ngihlala phansi ngikhulume naye hawu baba kwenzakaleni kanje into ethi la usazenzi angazi ngoba yini abe kube ngazi 2 years kuphinde kuphele elinye iviki futhi aphinde eqale phansi uyabona sathi sihleli ngelinye ilanga ke ngihleli mina engekho yena ungena intombazane endlini Hawu. Okay. emqashweni wethu. Okay. Mingene le ntombazane I'm like hawu kwenzakalani yangakhuluma lutho ngangilele phezulu kombhedi manje ngizithwele ngino 3 months ngizithwele. Okay.
yangena agibele angena endlini, athathe izinto phezu kombhede uDuvethi, athathe amatiko. Mengibuza ukuthi hawu Ntombi, yini? Ubani? Wakabani? Yangasho lutho yathula. Ugayi mengena, owami ugayi, uphuma etoilet. Akazange azakhuluma lutho, omhlitha wahamba eminyango. Hawu. Ngilokhu ngizibuza ukuthi hayibo, kwenzala mangiphuma lo wesifazane ashaye imoto ahamba. Asale imoto? Yes. Okay. Asale lo wami. Mangibuza ukuthi kwenzakalani hayi izibi zaba nani. So ngase ngiyabona ukuthi ngizogcina ngiyisilimo kanti ne-stress asifuneki umuntu okhulelwe. So that's why ngibhaleleke i-Black Life ngithemba ukuthi izongisiza ngithole iqiniso sikwenzakalani. So umuntu wakho njengoba engafuni ukukutshela lutho, shuthi ikhona into ayenziyo but akafuni ukulokho ekhulumisa kakhulu. Ngicabanga ukuthi vele umuntu ongakuthanda ukukhuluma. Okay. Each and every time nje makukhona into esingaboni ngaso linye uvala vume noma umuntu ongathanda ukukhuluma. Kodwa bengifisa ngathi angakhuluma ke manje. Emva kwaleso sigameke senzekile. Uzizwe kanjani ngaye? Usamthanda ngale ndlela kodwa umthanda ngayo ngaphambilini saqala ukuhlangana noma kwehlile indlela sizeni mekuthi kwehlile noma ufile ngazuthi kuningi ofisa ukuthi ukukhuluma naye kodwa kuyikona ukuthi akayena umuntu othanda ukukhuluma yena. Being honest, ngiyamthanda umyeni wami. Okay. Ngiyamthanda kakhulu. Kodwa manje uthando lami ngilibone ngathi liyehla because izinto eziningi nami ngisalokhu ngizixaka ngizibuza and stuff because vele ngiyazi respond ekugcineni ukuthi uzothini. Mhlambe mangasa clarify lapha nalapha mhlambe futhi kungaphinde kubuye lokho because ekugcineni umyeni wami uhambisa amalobolo. Okay. Yabo. Yeah. So emndenini wakhe la ezalwa khona ukhona yena umuntu okwazi ukuthi uxhumane naye uxoxe naye ngezinto ezenzeka empilweni yakho nomyeni wakho. Umtshele nje mhlambe ukuxhumana naye umtshele ukuthi angisekho right ubhuti wakho noma umshana wakho noma umalume wakho senza ukuthi nokuthi ngiyacela bandla uma kukhona indlela ukuthi ungakwazi ukukhuluma naye awuvele ukhulume naye because angikho happy. Ekukhulumeni iqiniso vele sizosiqasha. Kubo umndeni kodwa ongazwani. Oh, okay. Yes. So manje akekho umuntu engithi mengithi ngifuna ukukhala ngikhalele kuyena. Okay. Uyabo kungcono nje mhlambe ngizoyikhala lami because vele nginawo umndeni uyangisupport. Kowabo nje I think babethanda omunye wayekhona before. Angazi. Yes, because mina nje emndenini wakho bayamthanda. Yeah, kakhulu. Uyakwazi ukuthi uxhumane nodadewenu umtshele ukuthi ubatshele ukuthi ubhuti lo yes ngiyamthanda yena but manje ngathi usenemlingo ewu40. Kodwa ngiyake ngabatshela uyazi ke na kuyakuthiwa umuntu yabekezela emendweni and stuff. Iyona into vele bekhuluma leyo lokho ke manje ukuthi umuntu ubekezela. Because ngathi mengithi ngiyabuya wathi baba akekho umuntu oyobuya la ekhaya uhambile. Oh, so mawuthola ukuthi vele ke lento obuvele uyibona vele iyona bathandana and ayekho umuntu ongazama nokungena phakathi kwabo. Uzokhetha ukushiya umyeni wakho uthi akaqhubeke nempilo yakhe nalowo muntu abhizi naye noma uzohlala ngokwazi ukuthi yes ngiyamthanda umyeni wami uvelile ekhaya wangihlonipha so noma ngithiwa une relationship kwenye indawo ngizo-understanda ukuthi khona omunye umuntu asemthanda angithanda kanye naye mina. Meke ngalithola iqiniso. Angikuqamba angikwazi ama-feelings engisengibekephi kodwa angizimisele ngokuhlala la engahlonishwa khona because ukuphuma kwakhe egcekeni ayobheka omunye umuntu that means akangi-respect enough noma angikho good enough for yena because ukube bekangithanda noma bekangihloniphi bengekazayenze leyo nto yini esebenzisa phuma manje. Ikhona into obuyenze i-relationship isaqala uthola ukuthi bengakuloboli kodwa emva kokuthi agrantile wathi wena uzoba umfazi wakhe ngokusemthethweni waqala wakhathala ukuyenza washodisa lapho nalapho ngokuzazi kwakho nje because i-relationship yakho yaziwe wena naye. Ngokukhuluma nje iqiniso Nkosi yami akukho la bengisabone khona ukuthi ngiyehlise khona noma ngiyise kephi. Bekuhlezi nje ku-right kuyikona ukuthi yena ke beseleka ngase kamereni bese nongafuni ukungithinta uyabona mengimthinta athi ukhathele and stuff. So ngangazi noma inkinga ikumina noma ikuye yini. So mina angizibeki icala angazi. Okay. Uphatha kanjani lokho ukuthi useyaqala manje uyakhathala? Iyona into edala ukuthi ngibhalele la ku-Black Life so that ngizothola iqiniso because ngingazibuza izinto eziningi ngilokho egcineni iy'mpendulo anginazo noma into engizoyiphendula yona into ezovumelana nami
uyabo kugcine sekungasekho ebudlelwaneni obu-right kanti siney'ngane ngizithwele futhi kufanele hlezi si-happy. Okay. Sometimes kuyenzeka kuma-relationships, angikhulumi ngeyakho wedwa, kodwa isikhathi esiningi kuyenzeka uthole ukuthi ayikho into engayitholi umyeni wakho, uyamenzela yonke into. Banakho ukuthi bazenze abantwana abancane, umuntu uzokubuza ukuthi apha amateki akho, awazi kahle ukuthi ahlala kuphi, akubuze ukuthi apha amasokisi akho, azi kahle ukuthi ahlala kuphi, akubuze ukuthi ngizogqoka namhlanje, ayinela, azi kahle ukuthi kufanele enzeni, kodwa ebheke wena njengomkakhe, mhlawumbe into ayitshelwa kubo ukuthi umfazi wenza u-1 no-2 no-3, but akwenze lezo zinto lezo nawe uzenze ngoba nokusuke ubheke ukuthi umuntu wakho uhloniphile, wahamba wayovela emndenini wakho, okuyinhlonipho enkulu kabi leyo, and abazali abajabulela kakhulu. Kodwa uthola ukuthi enhlizweni yakhe uzelwe, angithuki inhlamba ungangizwa kabi, kodwa uzelwe unobunja, akadeli, ethi enawo 100%, but aqala phansi ahamba omunye obheka omunye 100% le kude, akulona icala lakho, akusona isono sakho, inhliziyo yakhe. So ngiyafisa wazi ukuthi nanoma kuthiwa akaze akubambe nendoda, nanoma kuthiwa akaze azathi uyacomplaina ngo-1 no-2 no-3, wena esadini lakho uyazazi ukuthi u-right, kodwa uyena umuntu onenkinga. Ungazibeki icala, phuma nje lapho wena wenza into zakho ngendlela ofisa uzenza ngazo. So umuntu wakho ngengixhumelene naye, ukhona umuntu ahamba naye, and ngiyafisa ukuthi unginikeze ithuba elincane ke ngikhulume nabo bobawu-2, ngi-check ukuthi ithini into yabo, kwenzakalani. So mengisakhuluma nabo wena ungekho, ngiyadinga ukwazi ukuthi imuphi umbuzo ofisayo ukuthi ngikubuzele wona kumyeni wakho. Umyeni wakho ukhumbule ukuthi akazi ukuthi wena ubhalele kwi-show, ukhumbule ukuthi akazi ukuthi ukhona la, but ngiyafisa ukwazi ukuthi yini le ofuna ukuthi ngikubuzele yona kuyena wena ungekho. Empeleni sisikuningi, kodwa umbuzo engathi ngicela ungibuzele wona kena konakaliphi. Okay. Well, if uyaphika athi yena akazi azithana, athi yena akekho kwi-relationship thizeni, uthanda nalo muntu wakhe azobe efike naye, shuthi uyabona ngisakwazi ukumbuza lowo mbuzo. Kulungile, uzobe ukhona vele ekamereni la ukhona, ekamereni okulona kuzobe kukhona ikhamera, so ingxoxo yethu yonke uzokwazi ukuyizwa. So ngiyacela ungineze ithuba ukuthi ngikhulume nabo, and then ngiyothi uma sengiqedile ukukhuluma nabo bese ngiyakulanda. Ngiyacela ukuthi sisondezele bona. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kwi-Love Show. Sihlele nayo i-couple yethu uzosichazela kabanzi ngempilo yabo abayiphilayo kwezothando lwabo. Sanibonani, niyaphila? Ngiyaphila nami. Ngicela isigaba lakho nesibongo nala usakhona. Amahla ngamthetho ngisuka le eMayville. Mayville. Akuphi emakhaya akho? Asempangeni. Empangeni. Microphone input 2. Ngicela kwazi igama lakho nesibongo nala usakhona. Andilecele. Okay, akuphi emakhaya akho? Emakhaya aseXhopo. Kuphi neXhopo? High Flats. High Flats? Kuphi ne-High Flats? Shima ngalenzansi ngasenyokeni. So ongichazeleke uma ubona isiphongo esihle kanje, kwaqala kanjani, nahlanganela kuphi, ikuphi la wathi khona yabo lesi siphongo lesi ngizohamba sengiyithole inamba yaso? Ungangizwa kabi, angisho ukuthi usiphongo ne, but unesiphongo esihle sekufanele. Esakho wedwa o? Esakho wedwa? Ayikho shara naye. No, ngiyeza sekufanele, umuhle kakhulu, yazi, umuhle. So ngicela ungitshela ke bhuti, Thandile. One day. Okay, ikuphi la uhlangana khona nomuntu wakho? Wabona ukuthi yabo la ngiyakhuluma, ngisho kuthiwa negwababa, hayi ngizokhuluma, ngizoshela la na kanjani. Kwakumuphi unyaka, nihlangana kanjani, and la kuqala khona i-relationship. Mhlambe ngabe iziphi izinto ezinhle osikhumbulayo ukuthi ngamenzela zona naye futhi wangenzela zona kwi-relationship yethu?
Mina ngasho sisi ukuthi ngumuntu osebenza kabhuda, odeliver, onokuhamba amalokishi. Okay. Izindawo ngey'ndawo. Shuthi sisi ngihlangana naye ngangiyodeliver kubo. Okay. So uma ngifika kubo shuthi kunempahla engayideliver endaweni eronke. Shuthi mase ngibuka la kwi-list ukuthi hayibo kunempahla njengama-tiles engayideliver endaweni eronke. Ayishuthi ngahambe ngi-check-a. Okokuqala ngifika ngafica uma wakhe, ngathi wesibili sengifika sengifica yena usisi. Okay. Ayibona ukuthi nami ngiyachazeka. Okay. Ngiyibona intokazi enhle. Kuhle beyihlabathi solwandle. Okay. Ngithathele noma kanjani. Ngayithi ngajabula nje ngingayibona emagcekeni akontosi. Okay. So kwaba ukuthi sinikezana iy'namba siyafonelana. Ngiyaqala-ke i-conversation. Yebo. Mhlawumbe ngoba wathatha isikhathi esingana nje. Beyazi khona lezi ntokazi lezi ezithi mina angiqomi shame. Esangitshela kawodwa ukuthi uyangithanda. Fanele uzusho kawu-40 ukuthi uyamthanda umuntu kuyima ethi nalucu. Awu-check-e nje ukuthi liyakulingana yini. So wena ekusheleni kwakho mhlambe ngabe washikila isikhathi eside or kwavele kwahlangana nje. Ayona ngifuna ukuqamba amanga, kwangithatha isikhathi eside. Almost kwangithatha inyanga yonke. Wayenenkani? Wayenenkani. Okay. So kwasho ukuthi Wagcina unqobile kodwa. Ngagcina nginqobile ngoba nami kwakuyisifiso sokuthi ekugcineni kumele nginqobe. So ngalesi sikhathi leso ugadla nje ukhona umuntu onaye kwi-relationship noma uzigadlela nje uyayizamela Nkosi yami nawe awunamuntu Nkosi yami? Hayi kona ngigadla ukhona umuntu enginaye kwi-relationship. Wasumshonisa-ke? Umuntu akade ekhona. Angimshonisanga ndawo. Kuyikona ukuthi indlela engachazeka ngayo. Ngibona lo asisi. Ngathi mase ngikomparisha ngabona ukuthi namagama amahle acisha afana. And futhi nami ngo-Andile ngabona ukuthi hayi shuthi lento yethu ngakwazi ukuthi yenze ngendlela e-right. Imaka uhlangana ngayini lo kade khona? Angihlukanga nalo kade khona. Wenze njani kanti? Ngoba naye umuntu kade ngimthanda. So ngangingikwazi ukuthi ngihlukane naye sengithole umuntu. Wasebenza njani? So ngase ngadecide ukuthi njengoba ngase ngivelile kamama lo wokuqala. Ngase ngivelile nami ngizama ukuyibonisa ukuthi ngiyimisele kangakanani. Kahle kahle mina ngubhuti vele ozale lesithembeni. Ngosuku ekhaya ngikhula ubhuti bami. Ithemba usijwayele. Sithembe into engisijwayele. So ngabona nami ukukhuleni kwami ukuthi into e-right. So ngingakwazi nami ukuthi ngiyenze. Because ngithanda ndawo zo-2. So into kanjalo. But ukutshelile? Bengazi ngayo kule ayisona ngiqala ngayo. Uyaqala manje? Why ungamtshela ngathi? Yabo once waqala i-relationship phezu kwamanga. Hayi ayiluki mfethu. Ayiluki nje sidalo. Ngoba ngiyambuza manje uthi yena akayazi yonke lento oyishoyo. Kanti indaba. Ngangakaze ngimtshele. Okay, if awuzanga kwi-live show, shuthi ngabakazi namanje. Ngeke ngisho kanjalo, ngingasho ukuthi mhlambe wezogcina yazile ekuhambeni kwesikhathi. Wawusayomtshela kwami ngisahlangana naye ngabona ngathi umuntu ongasi-understand isithembu nokuthi ngizimlisa ubuhlungu nani nani. What if asithembu sidalo nje? Uyasithanda sini? Ngisithanda nje nancane. Awusithanda? So uma uzokhuluma nje ufika enhlizweni yakho? Angazi noma ngimale noma kwenzakaleni kodwa nje the time ube umuntu vele ungatholakali ke efonini. Okay. So khona enye imigele engamfica lapha endlini. Okay. Because mina ngihlala ngedwa emqashweni naye behlele sivakashelana but bengazi ngangitshela ukuthi kunomuntu ngoba ekumazi ngitshela namhlanje nje. Okay. Mangifika lapha endlini nakhona ngifika nje ngiyayifikela angisho ukuthi ngiyeza because ngangade ngisuke ukuyigruvela nabangani bami. Mangifika lapha endlini ngifica nje ugeke uhleli nje embedeni. Mangifika lapha embedeni hayibo ngiyaqala ukuthi hayibo ubalo akekho ugayi. Ngiyaqala ukuthi ubalo ohlele embedeni wani kwale duvet ahlambethe. Yayi kade ithengwe yimina. Ngadonsa iduvet ngadonsa amatenga ngimthengele wona
ngahamba. Ha, Ngaqala ukuthi hayi. awukwazi ukhulume lutho no. Akazi uzokhuluma lutho nosisi. So mama uzokhuluma nje usazimisela ngokuhlala. Angimisele kusami. Kodwa phela sengingancenga kodwa nje kuyangikhizisa ukuthi khethana. Akuphathi nikabuhlungu ukuthi akaze azakutshela iqiniso zisuka. Uzikhethele wena noma uyangena noma cha. Hayi kumphatha kakhona kodwa nje ngeke samiyeka cause sesisaqala. Ngisafisa ukuthi ngimbuze eminye imibuzo, ngisafisa ukuthi sibe nengxoxo. Soba u3. Kodwa ngesimanga sokuthi usuvele washeshe wayichaza indaba. So ngifise ngazi ukuthi nginganilithela isipho senu uqala enginaso for nina. Kuyima siqhubeka nengxoxo because zisanika izinto engidinga ukuzazi ngani noba uThumo. So ngicela ningivumeleni ukuthi ngisilande kuyimande siqhubeka nengxoxo sesikhona isipho. Ngiyacela ungisondezele isipho. Ziyakhala manje. Ngiyacela bhuti ukuthi usondezele igift yethu uyibeke la. Udadewethu ngicela ahlale ngala, umfowethu ahlale ngala. Usa right? Ngi-right. Ubonana ungitshele kahle. Ngibona umuntu wami, And umyeni wami, nosisi engambona endlini ngaleya day ifikile. oh yelo lo fika wakhutha iduve embedeni. Wasatha namateki. Yonke into. Hey. Bhuti right? Right mama. Ubonana nje njengamanje. Ubani sisiloosijoyina manje? Uma ingani. Ubani kanjani? Lisatha nani? Yes. Imaki utheni mina kade engakafiki. Kade ngafuna. Yes, uma ngenzakho kade engakafiki utheni mina. Kade ngikubuza ukuthi December uhlangane nodadewethu. Ukhona yini umunye umuntu obethandana naye? Ngisho ukhona. Wase wathini emva lokho? Angibuka kahle kakhulu umuntu eshiye. Uthe? Sukhohliwe. Angikhohliwe. Angikhohliwe mama. Ngicela mina ngazalwa lesithembeni. Okay. Ngithatha isithembu. Isithembu. Ufuna isithembu? Yebo mama. Isithembu uhondla ngani ungasebenzi? Kuyimanje lapha endlini ngigrenda mina. Isithembu sidinga imali. And ngakutshela kwasekuqaleni uyifaka indaba yesithembu ukuthi angisifuni indaba yesithembu. Indlela selfish ngayo indlela ungacabangi ngayo. Awusebenzi uzofuna isithembu. Ay mama ngenziwa uthando nginalo labantu. Abawuthiwa abahlukene. Ngathini nengibuza ngalo sisi? Wathini? Angasho mama ukuthi hayi umuntu ecustomer. Yabona ukuthi mama uthi ngempama wathini ngikabuza ngalo sisi? Ngicustomer mina. Mama uyazi nawe ukuthi ungumuntu othanda. Umuntu uyazi mama singazungiveze kuma-TV kanje yazi kodwa yini oyenzayo yini ongenzayo? Ubukisa ngami sihlale phansi sikhulume. Mana mina ubukisa ngami singazungivezela kuma-TV. I-customer lefika Ngenza iphutha mama. i-customer lefika endlini. Sengathi Wena ungena endlini izithombe zami awuyibonanga lapha igcwele ilokuzana idonga. Angibonanga lutho mina. Ngangizothatha lokho ngizoyibuka ngangizoyindodeni yami. Indoda ngidayela umshana ungubamba indoda Bhuti. Ukuthi uzalela esithenjweni sekusho ukuthi nawe uyazi ngesithembu. yabo nasenginalo ulwazi oluncane. Oluncane ulicobelele ubani? Sicobelela abantu basekhaya lawo abengikhula. Okay, if uyazi ngesithembu ngaba kakhali kanje. If uyazi ngesithembu ngaba kakhali kanje. Why uhlanganisa into yakho ngamanga? Why bangakhuluma iqiniso zisuka? Cha mama ngokusinza. Ngivuzile mina. Usidadewethu ngimbuzile ukuthi uyayazi indaba yesithembu. Wathi yena uyayiqala ngisho njengoba kade sikhuluma sobathathu. Wathi uyayiqala indaba yesithembu akazi lutho ngesithembu yena. Uthi wena awukazi uzumtshele lutho. Wamshela nje ngokuthi uzoba yedwa enhlizweni yakho nasempilweni yakho. So if bowazi ngesithembu akufanele yini engabe umtshelile ukuthi khona umuntu okhona and uhambile waya kubo ngokuhloniphekile wafika wahlonipha abazali bakhe ngokusemthethweni.
if bewazi ngesithembu bengeke uzumtshele na azingenelena azikhethele ngokuthi uyazi vele azingene ngoba nakho ethanda. If bewazi ngesithembu ufundisiwe ngaso ngabe akakhali yini manje? Ngabe abazani yini bobawu2 if bewufundisiwe kahle ngesithembu? Uthi inkinga mama into eyenza ukuthi ngingamtshela umama. Uthi umama ngithi ngiyamazi ukuthi unenhliziyo encane. Shuthi kawufundiswanga ngesithembu. Ufuza akasebenzi uzongiwa yimina. Okay ke. Angithi uyambona manje uthi wena ukhulelwe unqene ukumphatha kabi, right? Usho njalo manje. Kodwa nakho ke manje usephatheke kabi. Kwanami Awuvikanga konke lokho. ngiyaqala kwanami ukuthi ulobolile uhamba ulobola. Okay. If bewufundisekile ngesithembu ngaba umtshela ngayini umuntu usamshela ukuthi wena unengoduso. If uyazi ke ngesithembu ngoba uclaima wena ukuthi ukhulele kusona therefore uyasazi. Ngaba kazi yini? Ngabe uyazi. Okay, wenze njani kanti bhuti? Uthi mama njengoba kade ngisho yazi nami Usathi mama. Enjoy ukubona khala ngiphatha kabi. kuyachaza yini ukubona ingoduso yakhe ikhala kanje? Uyachazeka ne? 4, 2, 4. Okay, bufuna usikwenzeke kanjani ngoba nakho uyakhala akekho right manje. Kodwa naye umama sengazenza kube ihaba kanje. No, akulona ihaba. Ngiveza kuma TV ngazi Imana ngithi ngitshele something. If umuntu wakho enza something uyabheka. Once wambamba ukuthi khona into ehlukile ngaye uyazihlupha. Ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngaye. Iphutha lakhe yini ukuthi ubhalele kwisho ethi ufuna umuntu wami. Wenza iphutha. Ubulala umuntu ngokuthi ubhale ufuna umuntu wami kwisho. Mina ngisho ngesayidi lami ukuthi enze iphutha because lento besingakwazi ezindeni abantu abawu2 Mana ke bhuti. sihlale phansi sikhulume Okay ukuthi ke. aza Wena uexpecte ukuthi kufanele akuhlalise phansi. Ne? Wena umhlaliseleni phansi wamtshela ngokuthi khona omunye umuntu osumthanda. Nalo umuntu osumthanda umhlaliseleni phansi wamchazela usamshela ukuthi unengoduso na. Wena uyafuna ukuthi kuhlalwe phansi nawe kodwa wena awuzimisele ngokuhlala nomuntu phansi uxoxa istori sakho ukuthi kwenzakalani. Nakhona hayi ngokudlova ngokucela. Wenze njani kanti wena? Ayi mina mama indlela engidecide ukuthi ngenze ngayo. Bekunzima. Kahle kahle na kumina. Waze Ukuthi mama wayinja. ngimchaza. Waze wayinja. Polisi. Uyinja Shem. Hlisa Uyinja umoya, umgodoyi. hlisa umoya mama. Uyabathanda kodwa? Ngiyabathanda. Okay, ungoduso yakho ake ngingayibhanqi lo muntu wakho. Ingoduso yakho uyamthanda na? Ngimthanda kakhulu. Okay, umthanda ufanele uwenze izinto ezizomdala ukuthi akhale na. Uthe uyamthanda. So uthandweni kuyakhaliswana yini kanti? Ngakhalisana mama. Akhaliswana ne? So ukhala kanjani ke njengamanje? Singasho mama ukuthi indlela engiqale ngayo. Futhi bengayona indlela bekumele ngiqale ngayo. Mhlawumbe mina. Kodwa mawungena nje bathroom uyogeza. Mhlawumbe Awuqali ukugeza inyawo ubuso ungakabuthini. Shushe uqala ngeenyawo. Uqala ngeenyawo. Uyayihlanyisa lo myekeni. Uqala ngeenyawo, damn it. Uqala ngeenyawo uyinja wena. Uyinja. Myekeni uyayisanganisa. Uyinja. ngibonisa mama. That was uzwela Ngimithi ingane yakho nilwabisi. mana uzwela kuthini ingoduso le? Awukwazi ukuthi Uzofuna khona wakhishelani wena. Awakhishelani wena. Naki imutha uyenza. Ayifusa yakho. Uyasizenzani? Nakho sengize. Uzokwenza lokho akwenze kuwena. Uthi sabi mani uyasebenza? Mina Uyasebenza? ngazi ukuthi indoda yami iyasebenza mina. Isebenza phi? Ngazi ukuthi Usebenza phi wena nilwabisi? Usebenza phi? Hlisa umoya mama. Kodwa mawungena nje kogeza uqala ngeenyawo ugcine ngobuso akwenzeki lokho. Iy'nyawo zibuthi udoto omningi kabi mahamba ngazo ngisho kuthiwa ugqoke icathulo zisuke zinodoti. So whenever ugeze manzi na-clean uqala ngobuso uhambe nomzimba wonke kuyima ugcine ngeenyawo. Nakanjani uma usotoilet awuqala ushaya number 2 kuyima uzosindaba awenzi kanjalo. Uqala ngosindaba ukutoilet aqala kuyima uzogcina ngokusindaba. Uzosindabani ungaka-toilet? So musa ukuthatha unumber 10 ube ngazuthi unumber 1 asenzi kanjalo. Safundiswa ecrash noma ka grade 1 uthi mawuqala ukubala uzothi 1 ugcine ku10. Awukwazi usena uthi 10 uyogcina ngo1 kuyima uthi 5 uthi 100 asenzi kanjalo. Uzokulobola. Sawuzongilobola. Ngayiphi imali?
Uyasebenza. Urenta mina laphaya. Hawu, angikwazi. Akasebenzi ondliwa yimina nezingane zakhe. Mina ngathi uyasebenza. Kuyimanje ngizithwele ngina 3 months ngikhulene. Ukutsheleni. Okwakho ke phela lokho. Uphendula nakabi mgodoyi. Unanempakama ulotsholiwe nje. Awenziwanga lutho. Uyinja nawe. Lenyanga Awazi lutho, iphethe lenyanga ngoplastic. ngizolotsholo khulula. Bebe sentombazane. Awazi lutho usebhile wena. Hamba uthatha amadoda abantu. Wangishela ngini. Uhamba uthatha amadoda abantu. Awubuzi ngani uthi unankosikazi noma akanayo. Ngibuza elu Shit, iphethe ngoplastic wena. akakuvezanga ngisho Usebhile. wena. Mina ngazi Usebhile mina ngiyaziwa kubo ngathi hamba nyongo. ngazi ukuthi nami ngokuqala. Sikhotheme wentombazane. Ngazi ukuthi ngokuqala kuyena. Usikhotheme wentombazane Hayi ucele mina. sungasho noma. But iyakujabulisa le conversation le lokho iphambana kanje. Iyakujabulisa? Awukho happy right? Okay ke. Wena Ukuze uyethu. sikhathe izinto zibe mfishane, ngiyacela usukuma uthathe umuntu wakho uphume naye. And uyabawona njengamanje banqayisana ngamagama awukwazi ukuphuma nabo bowathuna kanjani ngeke kwenzeke but ngisho akuthiwa uJesu ngeke kwenzeke. Phuma nomuntu wakho umdonse ngesandla uhambe naye. Hey, uyaphi? Ungangisanganisi mina. Ungangihlanyisi mina. Yabona simo sikanjani. Ungangihlanyisi. Oh yamshiya manje. Ungangisanganisi. Awusho ukuthi uyamthanda? Awushongo wena uthanda umuntu. Awushongo Awusho ukuthi uzoya kubo. Awushongo Ngicela uzoya usukuma uthathe umuntu wakho hambe naye. ngizokuyeka ngizophuma kuwena. Wena indoda yami wena. Ngizophuma ke. Yeke indoda yami wena. Awulotsholiwe wena awunandaba. Uhamba uduku. Hamba. Ngeke ngibuyelane nawe. mama, Uyinja uxolisa wena ukuphatha mfana. kabi. Bukela bekhaya ngiyazibonela nami ukuthi Ngingaqondile. siphethe ngani. Sicela sinele sacela nje ukuthi ubhuti wabantu akasoma thatha umuntu wakhe wasukuma wathatha umuntu wakhe. Akuhluphi ke lokho usecacile ukuthi izinto zime kanjani. Ngiyacela ukuthi lapha ekhaya ungakhohlwa ukuthi subscribe, like ushare. Ngiyathanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.